UNgizwe Mchunu ukhwele wadilika kumculi kaMaskandi odumile ngesikhathi ethula inkulumo yakhe. Mbuko lesilethu TV sakubingelela noma uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu ungakhohlwa ukuncofoza subscribe ukuze sikwethulele zonke ezinginayo. Kanti udaba esikuphathele lona sikuphatheleke udaba oluthinta-ke inkulumo kaNgizwe Mchunu, the president of the Bhinca Nation, nokuyiyona-ke eshiye-ke abantu abaningi behlukene kabili ngembono. Abanye bethi-ke umona, abanye bethi ufuna ukutrenda, uzama udumo. Lokhu kulandela emveni kokuba enkulumeni yakhe uNgizwe Mchunu ebe nokukhuluma aphinde agxeke abhinqe uKhuzani ngesikhathi-ke ethi ukhona yena umuntu owakha kangaka noma usakha indlu yomkhovu. Ungambona kanje ingoba wathatha lento. Kanti embuko lesilethu TV ngaphandle nje kokuchitha isikhathi, nansi ividiyo esikwephathele yona ezisholo ngokwakhe uNgizwe Mchunu. Awundodana wami bakithi. Hey wazoso. Wakha kaqedi nje kade wathatha lento. Phela yena into yasiqhabanisa. Wathatha lento udodana bese ithathile lento. Twizela manje yamqhaka yoba ayakhe kaqedile ogcina khipilite lapha iresi yemkhofu. Yakutshela ogcina iresi yemkhofu wathatha lento. Manje ukhona umuntu wakha kangaka emhlabeni uNkulunkulu wami, ukhona umuntu wakha kangaka. Yabona yayimzela uPicture. Cha, sasinoma sasashelwa ngazo. Hawu. Hey, lokhu wakhiwe. Wathatha lo. Yamhlanyisa. Kuthiwa kwashalela oluyithi phara liyakontrola kusebusika. Hayi lethela wena ngifuna ukuyotrenda. Hey, wait, champagne.